Asithathele thuba ngenkulu intobeko bazalwane sibingelele kwinina. Haleluya. Siyabonga ukufika kwenu kuyisibusiso namhlanje. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Uyabonga uJesu bazalwane. Hallelujah. Akesimshayele elikhulu ihlombe bazalwane. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Siyabonga ukuthi namhlanje inkosi ivula umnyango. Hallelujah. Bakhona kwethu kule ndawo bazalwane, akona ukwenza kwethu asithathi kancane, but kungumusa kaNkulunkulu bazalwane. Hallelujah. Bengenzeka kube silele esibhedlela kuthiwa siphefumula ngamaphaphi, bengenzeka kube sikwele indawo, but inkosi ibone kufanelekile ukuba sizoba khona kuyona le ndawo namhlanje, sizothi udumo lonke kuyena, akekho njenganaye. Hallelujah. Ingakho ngekhathali indebe yethu ukuthi ufanele udumo lonke yena ohlezi esihlalweni. Namhlanje yebazalwane ngivumele ngithi uJesu useyinkosi. Hallelujah. Namhlanje yebazalwane ngivumele ngithi uJesu usabusa. Umbuso wakhe awuyinqamuka, umbuso wakhe awuyiphela, uyobusa inguna phakade, umile njalo eyinkosi. Hallelujah. Ngiyabingelela bazalwane, kinina lonke, obaba, omama, intombi, insizwa, ngelithi igama lenkosi. Hallelujah. Sibingelela kubazalwane abasibukela online live ku Facebook, ngelithi igama lenkosi. Abazalwane abalalela ama-audio ethu ku WhatsApp nalawa ama-podcast siyabulisa kubona. Abazalwane baku YouTube siyabingelela kubona. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Siyabonga bazalwane ukuthi every Sunday you come nizolalela izwi lenkosi. Hallelujah. Siyathobeka kakhulu. Siyabonga kubazalwane abasilalela every Sunday. Hallelujah. Nakubona siyathobeka kakhulu. Abazalwane baze basikhumbuze bathi iphi kanti intshumayelo namhlanje mfundisi. Hallelujah. So we are very humble bazalwane. We pray ukuthi inkosi izosiza ngoba asimi ngokwazi but sima ngomusa. Hallelujah. AmaZulu asithembile ukuthi sizokwenza lokhu asithume kona. Ingakho siza sima ngespeed because siyakholwa ukuthi inkosi kukhona lokhu esithume kona, esiphathise kona, okufika empilweni yomuntu kuyiguqule impilo yakhe. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Bazalwane bami, last week ngolwesithathu besikhula bazalwane. Hallelujah. Ngokuyi birthday yethu bazalwane, hayi kwabamnandi kwabanjeya ya bazalwane. Hallelujah. Ya uma bongazi before last week sekushintshile bazalwane, singene komunye unyaka manje. Amen bazalwane. uJesu uzokhazimula. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Ngiyacela nje bazalwane ukuba siphuthume emabhayibhelini ethu. While sisaya khona, the title of my message today is God answers prayers. uNkulunkulu uyayiphendula imthandazo. Bayakha abaziyo la njengoba sikhona ukuthi uNkulunkulu imthandazo uyayiphendula. Can I see by show of hands? Okay, we know ukuthi God answers. God does answer prayers.
Glory be unto God. God answers prayers. Daniel chapter 6 verse 10. Sisazolifunda lezi abazalwane, I believe ukuthi bewangaba maningi amaverse bezingaba yiningi scripture ebekade singayivula, but umoya wami has been loaded noma ubukade ugcwele leli verse in particular. Hallelujah. So ngivumele ke namhlanje ukuba ngiveze lento engizoyiveza maqeda bese siyahlukana. Hallelujah. I believe ukuthi it is not by mistake, however it is God ordained ukuthi osikuna namhlanje sifunde la sizofunda khona. Ngiyacela ke bazalwane ukuba oliphethe bese asikhonze. Daniel chapter 6 verse 10. Yes. uDaniel esekwazi ukuthi umbhalo ulotshiwe, wangena endlini yakhe, amafasitela ekamelo lakhe ayevulekile abhekise eJerusalema. Waguqa ngamadolo kathathu ngosuku, wakhuleka wabonga uNkulunkulu wakhe njengalokhu enzile kuqala. Sizovala thina sonke amehlo. Liyaphila, lingoqobo, linamandla, uliphefumulele, lifana nemvula. Nkulunkulu wami likhaliphe ukudlula inkembe, ekhaliphe enhlangothi zombili. Seliphumile ke Nkosi, khuluma ngalo uqede usuthise umphefumulo wethu. Siyabonga ngalo mana njalo ke Nkosi, awukhiphi kungenasidingo, ulikhipha njalo ukuze liyofeza othumele bona. Mana njalo ke namanje ngoJesu Kristu lo inkosi yethu. Amen. Bazalwane bami, ngicela iphethe nge-English asifundele. Daniel chapter 6 verse 10. Yes. Now when Daniel learned that the decree had been published, he went home to his upstairs room where the windows opened towards Jerusalem. 3 times a day he got down on his knees and prayed, giving thanks to his God, just as he had done before. Hallelujah. Amen. Siyabonga bazalwane. Bazalwane bami, la sifunda khona incwadi ikhuluma about uDaniel. uDaniel lithi iBhayibheli ubekade esebenza ebukhosini, ubekade ayisebenze sasebukhosini in the palace. Lithi iBhayibheli in that particular palace there was a king uDarius. Lithi iBhayibheli uma silifunda during his time bekade ukhona inkolo ezahlukahlukene. Lithi iBhayibheli uma kubekwa izikhulu zasebukhosini uDaniel ubengomunye wezikhulu ezibekwayo. Kuyatholakala uma sifunda iBhayibheli ukuthi uDaniel uyabekwa njengesikhulu, bese kutholakala ukuthi esebekiwe uDaniel kutholakala ukuthi uba uyena oba mkhulu kunalaba abanye. Ngivumele ke ngithi kuwena kulabo abanye bese kuvuka inhlansi yomona ukuthi uDaniel uza kanjani abe mkhulu kunabo. Maybe kunento errong ayenzayo. Lithi iBhayibheli bahamba befuna uwrong ngoDaniel. Lithi iBhayibheli ubekade eblameless engenaqala. Uma besesha bathi Daniel sikubamba la uDaniel akatholakali. Uma uyikhulumela nje ubungathi uDaniel uphunyuka bemphethe. Uma bebheka abatholi lutho baze bathi iyodwa into esingambamba ngayo ukuthi lo muntu uyakhona. Iyodwa into esingambamba ngayo, singambamba ngenkolo yakhe, ngoba akafuni
ukuyeka inkolo yakhe, akafuni ukuyeka uNkulunkulu wakhe. Bathi good asimbambe ngokukholwa kwakhe. Bayenkosini bathi Nkosi, sign a decree ukuthi anyone okhuleka kwenye inkosi uzobulawa. Anyone ongaceli kuwe Nkosi uzothathwa ayophonswa emphandlweni wamabhubesi, in the lion's den. Lithi iBhayibheli amabhubesi afakwa ke ku-fasting, alungiselelwa ukuthi anyone ongenzanga umyalelo wenkosi uyophonswa khona, aphenduke isapha noma ilunch yamabhubesi. Hallelujah. Now lithi ke iBhayibheli uDaniel, having heard ukuthi umbhalo ubhaliwe, lithi iBhayibheli uDaniel esezwile ukuthi kunombhalo obhaliwe, waya endlini yakhe, wafika endlini yakhe wayoguqa. Umezoguqa washo ukuthi amafastera avuliwe abheke eJerusalem. Lithi iBhayibheli washona edolweni, wafika khona wathandaza. Lithi iBhayibheli 3 times a day njengenjwayelo, nothing changed his prayer. Mntaka baba, kuyenzeka kube khona izinto ezivukayo empilweni endleleni kulo hambo lwempilo njengoba siphila. Lezi zinto uma ivuka, inkinga yabanye bethu ukuthi uma zifika zicisha umthandazo kithina, zenza ukuba singasathandazi, zenza ukuba umthandazo unqamuke uphele kithina. Uma ngabe umthandazo uyilangabe livuthayo, lelo langabi liyacisha, liqishwa isimo esibhedayo esenza ukuba emehlweni akho kugcwale inyembezi, ukhale every day, maqedwe ungasathandazi. Iningi labantu bathi siza ngoba ngazuthi uNkulunkulu angizwa, ngisaqhubelelani ngithandazo. Omunye uMamandla asephela athi izolo bengibukele naloko, namhlanje ngibukana naloko, kanti kuyoze kube nini lezi zinto zingehlela? Ngazuthi uNkulunkulu akekho, ngazuthi uNkulunkulu akezwa, ngiyambiza but akamphenduli. Kose benini ngihleli kulolu size, kose benini ngihlupheka kangaka, kose benini ngikhandleka kangaka, kose benini amehlama agcwale inyembezi, umqamelo bemanzi mangiyolala, kanti uphi uNkulunkulu? A decree was written to change a cause yempilo, ukuthi abathandaza kuJehova, abacela izinto kuNkulunkulu bangasayiceli, bahambe bayoyicela enkosini, bahlukane nokholwa kwabo. Bathi Nkosi, Nkosi sokuye sithandaze ngoba Nkosi kunamabhubesi esibekele wona. Ubani ongamelana namabhubesi athathwe ayofakwa emabhubesini? Hayi weNkulunkulu ngizakubona. But not uDaniel. Lithi iBhayibheli 3 times a day he went down on his knees, wathandaza enkosini, wathi wena ohlele emazulwini uyawuzwa umkhuleko wakho. Bazalwane bami, ngizothi kuwena namhlanje nje kafushane, ungavumi isimo sishintshe umthandazo wakho. Hallelujah. Mhlambe unalento ethi mina nginenkani, mhlambe unalento ethi mina nginenkani, but inkinga yakhe yodwa ukuthi inkani yakho uyisebenzise endaweni wrong. Inkinga yakhe yodwa ukuthi inkani yakho ulwa nabantu efanele ukuthi ungalwi nabo, kanti le nkani yakho befanele
ufuna ukuba uyisebenzise ekutheni wenze izinto zakaNkulunkulu ngokuNkulunkulu upheyona ukuze ukwazi ukuthi uqhubeke uphikelele noma kubonakala ukuthi iminyango iyavaleka ebusweni bakho ukuthi we shall press on, we shall go on ngoba uNkulunkulu has assured me what doors are open. I believe in His name ukuthi uNkulunkulu will change my situation. Hallelujah. A decree was written ukuthi abayokhuleka egameni lenkosi abafuneki. Kufuneka abayokhuleka egameni lalenkosi lekwabantu, hayi le ngaphezulu kwabona konke. Haleluya. Ngoba bekiwe ukuthi lo mthetho awuphikiseki, usayiniwe njengokusho kwa the biggest power authorities in the land. Ngokomthetho wamaMese namaPeresi. This has been decreed. It is so. It is established. There is no turning back. Umuwaphula, you are on your own. But Daniel went in esezwile ukuthi umbhalo ubhaliwe, wangena endlini yakhe, amafasitela evuliwe, wayothandaza 3 times ngosuku. 3 times Jesus. a day. Mhlambe uma kwakunguwe nami sasovala amafasitela ngoba kunalento enzele emthandazweni. Yazi umthandazo uma ungena khona unoqala kancane, Nkosi ngize kuwe ngiyakudumisa, uthi uyabheka ubone sekukhuphukile vele, uthi uyabheka ubone sewubanga umsindo, sewuyezwa ukuthi hayi man akusekho la qale khona, but ama-level aseshintshile, amagiya asenyukile, sengikwenyile vele, sengiyalasa inizondlulayo uyezwa ukhona othandazayo la. Phela wavula amafasitela uzozwakala vele ukuthi uyathandaza. Uthi uDaniel uthi even if they hear me, but I will continue praying. Kahle amazi uNkulunkulu ebengayokhuleka kuyena. Angizukushintshwa abantu, angizukuguqulwa izimo zingitshela ukuthi ngingakhuleki. Asikho isimo esiyothulisa ihubo lami engimikisa enkosini. Asikho isimo esiyothulisa umthandazo wami efanele uye kuJehova, ngoba noma umbhalo ubhaliwe kepha yena usangcwele namhlanje. Noma umbhalo ubhaliwe ufanele ukuba ngimdumise. Ukuthi umbhalo ubhaliwe akumshintshi ukuthi yena uyinkosi. Ukuthi umbhalo ubhaliwe akuguqule uNkulunkulu bakhe. He remains God. Umbhalo ukhona. He prays. Bazalwane asisaqhubeka into ngiyaqaphela ukuthi angiyenzanga ukuba ngike ngichaze what is prayer. Prayer is an open line. Okay, we're Abagamota chapter 1 verse 1. What is prayer? Prayer is an open line. Jehovah, as a form of means of communication. Ukhuluma naye emini, ukhulume naye ebusuku, ukhulume naye abantu bebona, ukhulume naye abantu belele 24 hours. Ayibi engaged, ayinqamuki, ayibi disconnected, ayilahleki network, ayibadwa load shedding. That is prayer.
why we pray. Why are we praying? Oh, sorry. Why standards? Sithandaza ngoba bazalwane asike ekhaya. Why are we praying? Umthandazo ufana phone. It's an open line. Eya direct to ekhaya. Thina asike ekhaya masla. La sisefemini. La sizosebenza. Maqeda siyasuka. La singabaqashwa. Kusho iBhayibheli olifundayo la sizosebenza athi uJesu mezohamba basezweni bona kepha kusiba besu. We are ambassadors of heaven. Singamanxusa kaKristu. Sizela ngoba sithunyiwe sivele ekhaya ukuba size la sizoedi flavor emhlabeni ophitha, sizoedi flavor emhlabeni oduma ngokushilo wathi siyisawoti womhlaba, ushilo wathi ukhanya kwezwe. Sisezweni kepha sibona bezwe. That is why bantwana basekhaya fanele sihlala bese sidayile ekhaya sisho sithi baba nayi into eyenzakalayo, baba nake engasakutholi kwenzakalani manje. Fanele uhlala ube naleyo open line yokukhuluma nekhaya uthi baba ngisaqonde kwenzakalani, maqeda bese uyaphendula ngoba uyezwa, maqeda bese aphendule uJehova igama lakhe. God answers prayers. Nkosi yami, uma ulifunda iBhayibheli ngiyakutshela sibone thina sibona bana. Haleluya. Thina bazalwana sibona bana. Haleluya. Haleluya. Thina sibona bana. Thina sibasekhaya. Usibona nje siyadlula, we are just transitioning. Usibona nje sisendleleni siqonde ekhaya. Hallelujah. Kula sophula khona. So we need to always pray to God. We pray for everything. We pray for direction. We pray for strength. We pray for comfort. Sikhulekela konke. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Bazalwane bami, ukufunda iBhayibheli lithi Daniel prayed, and then kanti ukuthandaza kwakhe useyayikhatha. Uyikhatha nalaba bazombamba bamikise enkosini bathi wenkosi awukhiphanga yini umyalelo wathi kungathandazwa komunye uNkulunkulu kuphela kuwena wenkosi. Yathi inkosi ngikhiphile bathi sithole khona simtholile. Wathi mthole ubani? Bathi uDaniel inkosi. Inhliziyo yenkosi yababuhlungu yathi hayi uDaniel, athi bekomunye bekulungile but hayi uDaniel. Bathi inkosi awusayinanga na? Is this not your handwriting? Is this not your signature? Is this not your stamp? Osifakile wathi umthetho umile. Inkosi don't backtrack. Ungabuyele emumva. Awumu umthetho ukhiphile ukhulumile akathathwe ayophothwe emabhokisini. Take him, throw him to the lions. Hallelujah. Take him, throw him to the lions, so that the lions can have a feast. I think ayibusise nayo. Yabazalwane, kule mpilo siyiphilayo, the more standards, it is the more
kuzoba khona izinto. It is the more bazosivukela abantu. It is the more bazosiphendukela abantu. Ngoba ukuthandaza kwethu kunento okuyenzayo. Ukuthandaza kwethu kunento okuyenzayo in the spiritual realm. Ukuthandaza kwethu kunento okuyenzayo in the physical realm. Ukuthandaza kwethu kunento okuyenzayo kithina. Asibuyele sifane njengalesikhathi singathandazanga. Noma amandla besephela wangena emthandazweni wahubi umo lakho waqeda wakhuleka uphuma sewumbathiswa amandla wakuthandaza kaguquka. Prayer changes you. Hallelujah. Kuthiwa kunendoda, le ndoda yayikhuluma noNkulunkulu. uNkulunkulu each and every day ayitshele kamereni layo athi kule ndoda every day ungalali ungakaphushanga leliyalitshwa libona lelitshe hamba uyoliphusha liseduze komnyango. Every day le ndoda ilokhu liphusha lelitshe. Every day le ndoda ilokhu liphusha lelitshe kwaze kwaphela 3 years ilokhu liphusha lelitshe ngoba ifuna ukuba faithful unto God. Kuthiwa after 3 years le ndoda yake yakhathala yathi Nkosi lokhu ngitshela ukuthi nginophusha ilitshe kunini ngiphusha lelitshe mangithi lizomuva solo lelitshe limile alimuvi. uNkulunkulu wathi nama ubani ukutshela ngokuthi mawuphusha ilitshe lizomuva because mina sami ngaze ngathi the more uphusha ilitshe lizomuva. But zibheke wena thatha isipilo usibeke la 3 years ago ngokanti unganawo namamasele manje so umuntu unamamasele neyifuba yingoba kunento ufuna uqonde ukuthi mangithi phusha ilitshe it was not about ilitshe ukuba limuve, it was about moving you. So sometimes our prayers they move us to a better place. Siyakhuleka. We communicate with God. Ungakhohlwa ukuthandaza. Ungakhohlwa ukukhuluma noNkulunkulu wakho. Hallelujah. Whether kuhamba kahle, whether kuhamba kabi, do not forget to talk to your Lord and your Master. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Amen. Bazalwane bami, lithi iBhayibheli Daniel prayed. Glory be unto Jesus. Awesingenelana ke before siqhubeke. Uyabona kunento eyenzakalayo kulamalanga esiphila kuwona. Siphila emalangeni we social media. Now kune little bit study nje study some nyani sincane engisenzile ukuthi abantu waye benza ngalendlela. Ngiqaphele into eyodwa singabantu kulamalanga abantwana basekhaya kune shift eyenzakalayo ngendlela esiphatha ngayo amafoni ethu. Iningi lethu liphatha ama smartphone. Hallelujah. Njengoba ke siphatha ama smartphone. Lama smartphone most of the time noma kule generation yokufika kwawo most of the behavior yethu bekathi nje yahamba umuntu kunje. Hallelujah. Azachayisa abantu azawele emgodini nje. Amen bazalwane. Yonke lento ila. Hallelujah. Noma kune TV akabhekanga TV ula. Hallelujah. Now there's a shift eyenzakalayo. Mazi ukutheni ngiqaphele imbazalwane kulezi insuku ngiyabona kakhulu shift eyenzakalayo. Sisaphatha ama smartphone njengoba siwaphatha manje sesila asekho akazibona ukuvumela yini sesila njole mtshela izolo ukuthi uhambile wabuya nanani
Send. Sesibhizi nama-voice note manje. Hallelujah. Amen. There's a shift. So what leads to the shift that we have? Or what makes mode? Because phone is the mode of communication. But it seems to evolve over time. Nangokusetshenziswa abantu ukuba bazalwane umuntu akakwazi ukuphila ngaphandle kokuba communicate. So a person needs communication. Hallelujah. Now injongo ukuthi kwenziwe umhlaba ube mncane. Make the world small. So that umuntu ose-China angabi kude kunawe abe la eduze. You can access izinto ezise-China in record time. Hallelujah. Ngalesikhathi kwenzanga khona uyayibona into ese-China ungafona ukhulume nomuntu even though kuhluka ama-time zones ukuthi mhlawumbe manje e-China seku-5 wena ula u-12 cela uchapter 12. That's the only difference. But you talk to a person, there is no delay in transmission. Umuntu cannot live. What I've discovered, a person cannot live without communication. Umuntu always needs to communicate, because the more we decline in communication, kwenza lokho ukuthi nawe ingqondo yakho ama-cognitive functions bese ayadecline ashona phansi. Ingqondo yakho kunezinto kuneyindawo la izoba slow khona. Yingakho mawubheka uqaphela iningi labantu kunabantu abakhuluma kakhulu that you can mistaken ukuthi bahlakaniphile. Kanti it's not that ukuthi bahlakaniphile, it's because they are full of knowledge abayithola ngaleso sikhathi. But the more uhlala nabo pha uya deeper, then you will discover ukuthi kulo muntu ayikho substance. It's because uyakhuluma ustora lezinto la, then the muntu aqale ikhipha kuba ngazuthi wazi konke kanti akazinethi. Hallelujah. But because cognitive function yakhe has been heightened, ikhushulwe yingakho ihlala njalo itso. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Why am I telling you this? Ngitshela lokhu ukuthi ucommunicate kubalekile kakhulu. Yingakho kufanele ukuthi uhlale njalo uthandaza, ngoba ukukhuleka kwakho it's you communicating with God. So lokho kuzokwenza ukuthi i-cognitive function yakho ibe heightened, ngoba uzobona izinto kwabanye abantu ezifihlakela bangakayiboni, wena uzozibona ngoba uyathandaza. Pray always. Pray every time. Pray njalo. Umkhuleko wakho uzungaqhamuki, thandaza. Noma bangathi bafuna ukufaka esimeni, khuleka. Ngoba umibandla likhuleka. Lithi iBhayibheli ubeboshiwe uPeter asejele, but the church prayed. Ibandla lathandaza. Umibandla lithandaza. Waqhashuka amaketana, kwavulela iminyango yejele, kwafika ingelosi yazonkhipha. Yingani the church was praying. Let us pray, bazalwane, ngoba bonke abantu in scripture they were praying. Lithi iBhayibheli uHana ubethandaza, lithi iBhayibheli uMoses ubethandaza, lithi iBhayibheli uIsaac ubethandaza, lithi iBhayibheli uAbraham wathandaza. Ubani wena wathandaza? Pray always. Now la mfuna ungena khona seyophila njengoba ukhuluma ngohana nante buyayo kumina. Lithi iBhayibheli Hana pray. Umthandazo kaHana lapha chapter 1. Hey man, khona into oyikhwathayo lakini. Uma ethandaza, lithi iBhayibheli uNkulunkulu kwaba ngazutha lezo. Wathandaza
wafika umpriest wathi kuyena uyotawa kuze kubenini wathi khanda kwami ngizothulula umoya wami enkosini khona engudingayo khona kumhluphayo khona kumkhathazayo. When I prayed, heaven was silent. When I prayed, it seemed as if izulu livalile. Until the man of God spoke a word. Wathi akubekuwe njengocela kwami. uNkulunkulu akakwenze okucelile. Then kwaba khona irevival eyenzakalayo ekhaya kaNkulunkulu. Wakhulelwa ezozala umntwana. Lithi iBhayibheli uIsaac wakhulela umkakhe uRebecca. uNkulunkulu wabezwa sezulwini waqeda wabahambela. Ngoba abantwana basekhaya, the more we pray, God will hear us. Ngelilanga uMoses ehamba noIsrael wathandaza kuNkulunkulu, inyoka sesibaluma. uNkulunkulu wayirivesi inyoka, wayibisela emuva, wathi le nyoka azinamandla oqhubeka sibalume. Moses yenza inyoka yethuse maqeda bese uyayimisa. Uthi uNkulunkulu kuye, the more babheka inyoka emisiwe, the more inyoka zibaluma ziphelelwa yipoison. The more we pray, our situations will change. Asizuhlala sinjalo isimo sakho, ubeka uthandaza. Omunye uthi sengogcina dala mthandaza mota yingana kwenzeki, dala mkhuleka why isimo sami singashintshi. Ngimela namhlanje ngizokutshela ukuthi keep on praying. Ngimela namhlanje ngizokutshela ukuthi situation changes, situation don't change when I keep on praying. Ngimela namhlanje ngizokutshela ukuthi understand something ngawe, understand something ngesimo sakho. Oqala wena awusikhethelanga, amazulu akukhethe, amazulu akuthathile akufaka kuleso simo. So amazulu ayazi ukuthi uyophuma kanjani. Amazulu iwona nendlela yokukhipha. Ngikholwa mangithi angakufele kuleso simo. uNkulunkulu uyayuzwa umthandazo wakho. Sikhonza uJehova zonke izinto zakhe. Uma ehlela, he is the God of time. Into lento ehlelayo uyihlela ngokwesikhathi. Thina siyathandaza bese siya expect. Our expectation ethu athi the minute iqeda nje ukuthandaza fanele kube sekwenzekile. Kanti kunezinto ezenzeka ngenxa yesikhathi ezimiselwe sona, noma kungenzakalani isimo leso asikwazi ukutshintsha until the time. Before uJesu azokwenza the first miracle yakhe, wathi kaJohn chapter 2, uMaria uyafika kuyena Jesu abanawayini. Uthi Jesu mame ungihluphela, kusho indoda kaNkulunkulu ngoba isikhathi sami asikafiki. Ubaba akasebenzi ngenyini. He is a God of order and time and decency. Yonke into yakhe isesikhathini. Wena ukukhulela kwakunganqamuki ukuthi isikhathi omiselwe sona asikafiki. Kunezinto efanele kuba yipheleliswe. Hleze wena uzoyibona empilweni yakho, hleze ipheleliswa around wena, hleze ezinye zezinto zenzeka nje ukuze kube khona abantu abathile. But trust God and trust His own timing. uNkulunkulu is neither early nor late, but He's always on time. Kungenzeka ngathi ngesikhathi
ngasona isikhathi esibiselwe kuba fike ngaso bese simo siyashintsha. Makuvuswa uLazaro thiwa Jesu uyagula lo mthanda uJesu akala thiwa uyagula akala ufika 4 days sekafile uLazaro semathuneni umefika bathabo sisibakhe uLazaro Nkosi ma ubukhona umne wethu ma engafana akafiki ngesikhathi sakho ufika ngesakhe isikhathi Jesu ufika ngesakhe isikhathi akafuna ukufika azophilisa ogulayo ngoba kunamandla engeke wabone ufuna ukufika sebathi sekayanuka Nkosi sesizile insuku kayithemba bathi alisekho sephelile khona ufuna ukufika somvusi ngoba wafika sagula kunentanga ebayibona but wafika sephela amathemba khona le abazoyibona ngalonkulunkulu esihamba naye. So ngifuna wazi ukuthi noma ngabe undlulapi khona lo nkulunkulu afuna bayibone empilweni yakho ungasana ukuthi kulimaza kangakanani phela yena wena uthembe ukuba ngesakhe isikhathi uzokhulula ikhona leyafuna abantu bayazi ikhona leyafuna abantu bayibone. Hallelujah. He is the God of time. Fiyakundoda lapha sephele 38 years hleze eduze kweqhinga uthi uyathanda yini ukusinda uyafika somsindisi. Time and distance are of no barrier to God. Unkulunkulu akaye distance, unkulunkulu akaye isikhathi. Ikhona lento usimakade azokwenzela yona ngokulinda kwakho, ngokubekezela kwakho, nangokukhuleka kwakho. Glory be unto God. Lasifunda khona ngifuna ukubambe lo kulama chapter alandelayo lithi iBhayibheli Daniel prayed, there was no answer. After he had prayed kwathuleka kwafika abantu bezombamba accusing him ukuthi wayathandaza komunye uNkulunkulu. After that kufika izwi lelizwi leli liya kuDaniel kufika ingelosi ithi Daniel tana kaNkulunkulu I know uthandazile I know you have prayed into ngizokutshela yona ukuthi the minute uthandaza umkhuleko wakho wesivakala emazulwini azange ube delay but uthema sengiza kuletha impendulo kwaba khona the prince of Persia elisana na for 21 days your answer ibibambekile isemkhathini ngoba belongilwa ipi. So ngifuna uqonde mntakababa ukuthi amanye amadile uNkulunkulu uzowadedela ngoba kunento simakade sayenza. When I don't stop praying, keep on praying ngoba izulu liyafakaza ngawe lithi uthembekile wena kulesi sizukulwane sokungathembeki. Izulu liyafakaza ngawe lithi noma ungena emlilweni but wena uyaqhubeka. Qhubeka mntakababa nokubona ukuthi impendulo ayifiki. Ngifuna wazi ukuthi amazulu ayizwile into ecelile enkosini, amazulu abonile ukukhala kwakho. Uthi uJehova bayothi besathandaza baqeda bese ngiyabaphendula unguThixo njalo oyiphendulayo inkhuleko yethu. Pray. Inkhuleko wakho usunganqamuki. Pray. Inkhuleko wakho usungastop. Ngalokho abakwenza bona abantu. Inkhuleko
izimo iphambene nawe, qhubeka uthandaze, uJehova Yesu uzoyiphendula imikhuleko yakho. Ngoba bese iphendula kuba ngathi uyabukisa, kanti sekuyisikhathi sokumithandazo yakho iphendula. Pray. Uzothathwa wena, abanye benu bayothathwa bafakwe emphadlini wey'ngonyama, kuthiwe lo akasayiphuma la, kanti abazi labakufaka khona ukuthi bakunikisa uNkulunkulu wakho ngokushilo wathi uyingonyama esizwe somndeni kaJuda abahlala kuyena uyabhodla akawubhona njengengonyama ababiyele ukuzisitha singabathengi. Umthandazo wakho pray. Noma unani pray. Noma ubona into iyaqala yadevelop empilweni yakho ongayithandi pray. Ungavumeli isimo siqede ukukhuleka kwakho. Ungavumeli isimo siqede ukuxusa